Sho boy, hamba kahle. No mfethu, ngicela mfethu ngizama ngoshukela, yazi la mfethu ngifuna nje ukushaya itiye kancane before umuntu ahambe. Hamba ucela le Orlando ushukela. Hawu. Angithi nina niyawina nina. Nwina amakhaphu. Niwina imali nina. Kodwa nihlulwa nje into encane, ushukela. Hawu mfethu, nakhona ngifuna nje izipuni eziwu-2 mfethu zashukela. Angithi phela nina nifuna ukubukwa. Ngifuna ukubukwa nje into ekuthiwa ikhaphu nje ngiyithatha ngezithi kuthiwe mhlawumbe hayi-ke amakhaphu kayaphela, awathathwe ngokushesha. Ngithi niyaphapha. So hawu mfethu, salapho kumakhaphu. Hamba-ke koMafokeng bakuphe ushukela, ngithi niyaphapha phela nina. Awukho ushukela engizokunika wona mina, nginawo la. Ushukela la endlini ungabalandeli be-Kaizer nabe-Sundowns. Wena hambe e-Orlando ucela ushukela wakho. Hawu mfethu, ngebhola mfethu wasa. Hawu makhelwane. Futhi ngicela uhambe la ngoba uyangiphazamisa, ngibhizi ngihleli lana. Hawu. Hayi. Hayi. No mfethu, anginankinga, ngizokucela kunomakhelwane ongale. Baphapha, baphapha. Babona ikhaphu nje sebeyiwina bona. Bangithi bafuna ukubukwa. Akayocela lena-ke kwikhalingi ukushukela lo.